Ngibingelele babukeli emakhaya, ngibingelela phansi kohlelo lethu umgwazelo. Babukeli emakhaya, ngibingelele yona ingwe edla ezinye ingwe. Babukeli-ke namhlanje-ke sibhalelwe la ngumfowethu wathi ucela simsize siyomlandisa udadewabo endodeni yakhe. Kodwa-ke babukeli nani niyazi anginawo amaningi angikile ngamaningi ake sinikeleni khona. Before sinikeleni khona babukeli-ke emakhaya ngicela ningakhohlwa-ke ukusubscribe ni like kumahhala ha ukupress ibhathini la like ngiyabonga. Sanibona babukeli, igama lami nguSibu. Bengisa ngicele nalo uhlelo lungiphelezele ngiyofunisa usisi wami owahamba eyokipita nendoda washiya ingane sekuney'nyanga nje ahamba. Manje manje ingane akayenzeli lutho wahamba nekhadi ayenzeli lutho nje ingane. Manje bengicelile uhlelo ukuthi lungisize ukuthi ngikwazi ukuya khona ngikwazi ukuthi silandele kube kuye yena noma akwazi ukusinikeza ikhadi. Ma, kuyangena futhi nala. Yini khona la? Hey ubaba. Imina sibaba. Sini baba. Hamba kanjani ndoda? Ah ah bafo ukwazi phela usuku. Ima phela. Eh phela ngikwazi feni ingenele endlini. Hamba kanjani? Hayi kuyaphileka bafo. Okay. Alright mfethu sila size kuwena. Eh naye usisi loyo lo ovelayo. Lo ovelayo uthi urelaxile embhedeni. Hayibo. Ingane sisi. Eh bhuti phela ukwazi ukuthi uqhamuka uzokhuluma ngengane la. Bhuti ukwazi ukungenele. Mina ukungibambe ke, ukungibambe mina. Ebafo, ebafo. Hayi bafo phela mina nginqeni bafo. Awukwazi ukungenela endlini yami. Awukwazi ukungenela phela yini sini baba. Lalela Sini baba ubala bungilethela Ima, bona. baba uwa. Hayi ubala bungilethela Awukahle bona. mfethu. Bafo indaba ungilethela Ima, amakhamera ima, manje. ima, ima. Khiphani baba. Ima, ima phela. Sini baba Ima, ungilethela ulalele. amakhamera. Awulalele. Mfana. Baby. Baby. Mana awumi. Hlisa umoya. Amahla awumi. Angisho ngiyakuzwa ukuthi hlisa umoya. Baba, wenzani? Awumi ima mfethu miyeke. Miyeke, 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 miyeke. Awurarelesani Ima. sini. Ima phela sizokuchazela kanjani uma u-actor ngale ndlela o-actor Hawu ngayo? khulumani phela ngimoshela isikhathi ngibhizi nami ngokwami. Lalela-ke mfethu, okay. Sila sihamba nomfethu. Eh Sibhalele uyena. Sicela ukuhlala phansi ukuze ungibhale ungibhalele age. Hlisa umoya lalela phela. Ungahlala phansi. Mfethu. Eh, cela. Hayi hlala lapho mfethu, mina ngihlala la. Woza ngapha mfethu ukuze sikubone. Hey futhi hayi isitulo ngazi ukuthi sizoyidonsisa. Cela ukuhlala la. Wemfethu, eh sila on behalf of ubafo ne-OLED edladleni. Ya sini. Size ngayi lo sisi lo. Udala iziphi manje Eh. sisi? Lalela-ke mfethu, qale nje ngiyithule mina. Ngiyingwenya edle ezinye. Hamba ngaphansi kohlelo umgwazelo. Ngizwe namhlanje. Awuhlisa umoya uthule ulalele. Eh, sila ngomfowethu. Ya. Mfethu, ngicela ukuthi uchazeke ukuthi njengoba sila nje endlini kamfowethu, njengoba esesiphaphela nje sesilwisa angazi. Hayi futhi okwazi phela ukuthi ngiyakuphaphela endlini yami. Indlu yami le. Khale sami isicathulo Ngithe thula ulalele La, ngenxa yabo, phela. ngithi bafo. Angisho kuyakhulunywa namanje yini uphendula lani? Awumi, awumi, yes, awumi. Angikwazi ukuthi uba. Thula phela. Sixabana nawe. Wemfethu, lalela la. You understand? Ngicela siqale before ubafa akhulume, ngicela siqale si understand that. One, asazana. Kumele ukufake lokho emqondweni. And two, asifisi thina nanokukwazi. Sizokuthandazela kungabi indaba zalutho. Soke sibona. Phethe mina. Ngithe- Angikubuzi phela ngiyakutshela. Hayi mina kuphethe mina la lokushi ngicole lonke mina. Hlanganaphi mina? Ngicole lonke. Hlanganaphi mina? Uzoyaphuma la sikushaya. Wena sibuka sukhulunyelwa Wena uyidlozini mfethu, ukwazi manje ukukhuluma. phela- Thula phela ngisho mina wasekhaya sikhuluma thula phela. Emfethu, Sibu wemfethu. Jide lo. Ngicela mfana, ngicela mfethu uchaze ukuthi Dala wena. sila size ngani. Dala baba. Awumzami, Hayi sokubona. awumzami, Hayi uyangazi. awumzami. Hayi angazi bonke bethula uyangazi. Hayi mina bangicele bonke baba ilokishi. Noma ikephi, hambe emlazi, hambe kephi. Bezwa bezwa ngami mina ngiphethe la bafa. Yabo ngoba efikile ngamakhamera. Hawu usazobona le nto. Uyabona-ke wena njengoba wena wena uthi waziwa wonke amalokishi. Ngifuna ukwenza irekhodi ngawe. Ngifuna ukushawubhoshe, sokushawubhoshe. Uzobona. Hayi ukubona. Asoke sibone baba. Okay, right. Mfethu, ngicela uchaze. Khohlwa yilo lo ngeke sodila ngeke sambe la singayenzanga lento esithi soyenza kuyena. Amahle mfethu manje ngize lana phela. Nyusizwe mfethu ukukhuluma unyusizwe. Into eyenza ukuthi ngibize obhuti laba amakhamera iyodwa ukuthi manje nginqenela ukubisa ilo i-oledi yabo. Ngoba uyazi nayo i-oledi ukuthi liyayigulela yabo. Shawe lo ntuzana i-BP ngaze kukhuphuke yona yabo. Uzele Enye into ufuna ngimi. Enye into engicasula kakhulu ukuthi Chasulwa yini? uyahamba lapha ekhaya ubuye ushiye ingane. Awathi ngihambeleni. Uhambela into ebhedayo njengoba uhleli Yini le nomfana la. ebhedayo? Ngabe ngcono mhlawumbe uthi uyozama amatoko-ke uhleli nomfana. Wena uyasebenza ngobuhle siphatha. Wathi ngiyibuzele ke wena. Wena uyasipana ngobuhle siphatha. Awuthule ngisho kukhulunywa Ima nami, mfethu, akukhulunywa awu nami. awukahle mfethu. Angisho kukhulunywa nami, Mfethu kukhulunywa nami. ima-ke. Awuthule. Mfethu ima noma ima-ke yazini. Yazini. Uzoze usenze senze into esingayimisele, esingeze esingayizelanga la. Lalela mfethu yabo njengoba sila siyakuhlonipha siyazi ukuthi sendlini yakho la. You understand? Yize noma kugcwele abelungu abangaka kodwa sisho ukuthini kodwa siyazi ukuthi sendlini yakho njengoba siyakuhlonipha ngithi yabo sihleli phansi asenzi sinoma kanjani. Nami angisho ngihlalani phansi kodwa seniyihlalela kanje nakho. Niyazenzela endlini yakho. Alright, sicela usilinde-ke senze lento Aniphi esize Sibu ngayo. ithuba chaza Sibu Mase uthi siyahamba. usengani la? Mfethu ngicela uqhubeke uchaze. Usengani? Manje awusho ubuyela nini-ke ekhaya? Ngiyokwenzani? Kephi khona ekhaya? Hayi bo. Ingane Mfethu. uyishiye noba ingane. Leyana Yiphi ingane? esancane leyana isadinga uthando lwakho lomzali. Wena unalo uthando wena usiye umzali kuyona. Kanjani ubani uma wengane? Ubaba wengane lo noma umfweni lo? Awazi ukuthi niyangihambisa ekhaya. Awuzazi into enanizenza nina noma wakho kimi. Ngiyingane ngizalwa nani noma mengizalwa uyazi into enanizenza kumina. Manje ingane Esibazi ukuthi ngihlale kanjani. awuhamba Ngizohamba kanjani nemthwana ngishiya sesibo bengane yami. Angisho uyazi sesibo bengane yami. Ngizosuka kanjani nengane omunye umfana ngiye omunye umfana. Usile mina la ekhanda. Wena noma wakho. Wena manje ngabafashe ingane ngemuva. Eh baba. Akusiyo yakho uzothi angiyithathe. Uthanda mina umthanda ingane yami. Hayi bo Yebo mfethu lalela la. Uze kumina, uze kumina uzohlala nami. Umuntu wami phela lo. Awukube neqiniso kuwena sifunda ngeza ukuthi manje njengabe ngiyokhipha into ngoba ngihlanya. Uyayazi into yangikhipha ekhaya wena noma wakho ningikhipha inyumazane ekhaya likababa right? Into engicaka kakhulu ikhadi lengane ibuyisa yona ikhadi lengane. Liphi ikhadi lengane? Hayi bo. Ikhadi lengane yabani? Ikhadi lengane. Akubona kodwa ungitshela manje ukuthi ingane engiyishiya ekhaya yami, ikhadi engizoshiya bani? Angithi ikhadi lengane yami. Angizolishiya kubani? Angithi ingane yami, ikhadi phela mina ngihambe ngoba ingane yami. Kusho ngithi Njengoba ingane yami. uyithatha ingane idlale ingane njengoba uthathe Ingane. nengane. Oh, okusho ukuthi iphuma inxiwa. Inomuzi wayo ino 5 kg wayo empuphu ekumele idle yodwa. Nina nidlani? Niphila ngani nina? Wesisi, wesisi, sisi. Asike sikhulumeni iqiniso kodwa nawe. Uyeke ukuzokondla lo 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 mgulukudu nge. Hayi, Baby, ngiyakondla imali yengane. mgulukudu mina. Mina ngiyisebenzela ba ngoba ngikutshelile lonke ilokishi lingiphethe. Musu musu Lonke ilokishi lingiphethe. Lonke ilokishi Musu lingiphethe. ngikhomba ngo7. Hayi, hayi ba. Ngeke phela. Ngeke phela mina. Awumyeke, awumyeke. Ngeke phela mina. Mfethu, musu Baby. ngikhomba Hayi ngo7. baba. Hayi baba. Lalela mfethu, siyakuhlonipha endlini yakho. Awusihloniphe nathi. Angikhulumeni ngiqede khona ngizoba busy ngey'nto zami. Njengoba ningifice ngizoba busy ngey'nto Sisi. zami. Sisi, sisi, la size kuwena. Ngifuna ini? Lo xamu lo wakho asimazi ukuthi Sengiwuqhamu futhi. Sengiwuxhamu. lalela sisi size kuwena ke manje. Hayi ngiyoke ngizwe. Ini? And manje njengoba Inkinga yena sibuye lo enihamba nala kanaliqiniso ngoba uyayazi into eyenzekayo. Bekumele uba uyena ungitshelayo ukuthi yini engikhiphe ekhaya. Uyangi-understand yini eyenzekayo. Awume sisi, siyeza kuwena. Imiyeke, imiyeke. Arrest baba, arrest, arrest baba. Wemfethu, wemfethu. Ya baba. Yini othi uzoyidalela umfethu? Uyaphi namakhamera endlini yami? Ungafike nawe uzoyingenela endlini yami namakhamera buka futhi. Letha lamakhamera. Azile kuwena. Ngizongihlaza ngabantu. Azile. Nize kubani Eh kanti? nise indaba ngamcelanga emnyango. Indaba ngamcelanga emnyango. Kanjani simcele kephi emnyango? Nimphume nani emnyango? Isendlini yami. Bacele bani? Lalela. Indlu yami. Nansi. Bacele bani? Buka usakudayisa lo mkhulu. Bacele bani? Hey phela basekwena. Wena ongayondla ingane uyangihlangena ingane. Ha. Hawu. Hey. Wena futhi. Ngiyakutshela nje. Akusiwena wangilanda ekhaya wathi ngizohlala nawe ukuthi Angizongitshela usana bakushaya kini. Ma ngenze njani? Njengomuntu wami Manga, manga yini? nje. Hlala la wena ulalele. Kwa manje Mina- ulalele, Hey, ukhuluma manje, ukhuluma Mina kanjani? indoda la, mina indoda la uzolalela mina. Uzolalela mina ngi. Ashimane. Wena ke ngisazokudala wena. Ima-ke, mfethu, mfethu, lalela la. Lalela la. Ngifuna uyizwisise kahle ke le. Hayi ngiyizwa. Yabo mfethu. Athi Yabo mfethu. Buka manje nginamentshisi futhi. Yabo mfethu, mina ngifuna sengifuna ukuthi ngikubonise njenge-out. Mfethu, uma uthatha ingane yomuntu, wazi kahle ukuthi inengane. Ingane yomuntu uyayitshela ukuthi sisi, hamba ubona ingane noma usuku aphinde abuye. Ahambe. Hayi ukuthi usumgqumeli lana engazothi ubhobho. Hayi phela ubafo mina angimvalelanga something ukuthi ngimlokhele noma yiphi. Uma efuna ukuphuma uyaphuma, unawo khombi lo uthenga ama-chips How, baby? Uma efuna ukuphuma uzophuma ahambe uyobheka ingane. Angivalelanga muntu mina kusikho ejele endlini yami. Oh shuthi manje wena yonke lento uyenza ngathi iphutha lami. Cha, shuthi Kanje mina ngidefenda wena. Eh noma sesibe ngathi mina ngivalelayo. Uyangidefenda ma ungitshela. Wena usuxabana nami manje. Phambi kwamakhamera. Uyangidefenda ma Hayi ukuthi phela abantu ukuthi ngikutshele lo. ngihlela Ngeke ngokuthanda baba, uzolalela mina. Uzolalela mina. Yes. Eh, Eh baba. lalela la. Awungitshelanga ngathi ukuthi abusive boyfriend wena kanti. Wena ngisazokubamba. Ah phela abahlali forever nihlala ke bafethu nina ke nize nifikele nali bodyguard lenibuka nakhona ngani. Niphuma kephi? Nifika kephi? Anabantu abake Yazini, banginazi. yazini, noma inkumulo. Nithi nifuna yini? Sisi. Nithi nifuna yini? Sicela ungume wehlise. Nifuna ini? Kanti yini kanti la la isemahlanyeni. Sibona, nifuna yini? Nifuna yini? Ufuna mina ngifuna ikhadi Okay, lengane. ngifuna yini? Size kuwena lalela. Ufuna mfethu, mina ima. noma ufuna ikhadi? Ima lalela phela. Laleleni silaleleni ukuthi size ngani. Lalela. U kahle kahle la umfethu abanankinga nomjolo wenu. Nani? Usibuye indaba kanti neyidlozi ekhulumela Manje usakwazi ukukhuluma manje. usingibuze ke bafo. Hayi ngikhethi. Sibuya Manje khulumeni. ufunani emakhamereni ungenaphi wena bafo wena ungenaphi? Nami lokho engikubuza ukuthi usibusela idlozi, Yazi insela yakhulunyelwa yena ngingeniswa wakhuluma yini? Ya ungeniswa yini? usavuleke. Awumancane wena, awumancane. Ima ngingeniswa ukuthi umfethu Eh. unqena lento oyenza phambi kwami. Yiphi? Lo yenza Hlezi phambi ngibona kwami. lo muntu akaza khuluma. Eh na angithi ke vele uyabona ukuthi wena uza ngokuthi ngoba vele umdala kunaye. Hoyi bo. Uya ngalokho. Eh baba la anginandoda baba. Anginandoda, anginamfana. Ngeke ungitshele ukuthi enganeni engaka akunandoda ingane lena. Ingane kephi? Ingane. Ingane kephi lo muntu ohlala esitolo 24 hours lapha. Mfethu, even if noma kuthiwa ke uhlala 28 Baba. hours kodwa wena umdala kunaye. Ya, ngimdala Futhi lo usisi wakhe lo mfana. Nimane niyayihlupha nje. Usibu usethu useyinkukhu umlomo. Ingoba iqiniso uyalazi. Hayi isho kumina. Thandwe yimina umuntu wami lo. Yezwa, umuntu wami awungekho ngimtshele. Lalela mfethu ayikho inkinga. Yebo. Into ebalulekile usisi kumele ubuyele ekhaya uye enganeni. Liphi ikhaya lona? Usiphe nemali. Liphi yeqolo. Bemshaya, bemshaya. Kanjani? Bemshaya. Okay, imali uyithathele Nginekhaya mina. leqolo. Sibonge nekhaya mina. Ikhadi leqolo Nginekhaya mina. uyithatheleni. Liye. Ngibekwa yini la kanti nginekhaya? Ikhadi leqolo uthatheleni. Hlangana phi wena ama-chips ethu? Ngibusise isicelo ukuthi Thina nifuna mina usathenge noma baba. nifuna ikhadi. Eh baba mina awungondli mina yezwa. Eh, Awungondli eh, baba. mina baba. Eh, baba. Mina awungondli Baby, mina baby, yezwa. baby, balekele ngibanike ikhadi. Awungitshele mina Baby, mina lisendlini yami la. balekele ngibanike Ngeke ikhadi. ngizwe ngawe mina yezwa. Mesibuye ikhadi uphinde Mfethu ngizoprofetha. awukahle nawe yezwa. Awukahle nawe. Ngeke ngizwe ngawe. Mfethu. Ngeke ngizwe Lalela la. ngawe. Mfethu. Eh, woza la. Woza la. Eh baba, Baby. uselungibamba. Baby. Yini engathi uyakhona? Uselungibamba. Yini ubambe lo. Sawufuna ikhadi konke. Eh, lima ima wesi. Eh, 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 Ima yini engathi nenkinga? Nize kumina. Lima. Nize kimi, manje umuntu wami. Ima. Nize kimi. Kuyena lo. Pha manje Ima. amasimba Eh, Indlela akhuluma ngayo. Thula phela nawe, thula. Myeke, myeke, myeke. Hey. Mfethu, Ngeke ngizwe. Cha sifuna ukukukhombisa ukuthi asikunqeni. Yebo into enzayo. Sifuna ukukukhombisa Yebo into enzayo. asikunqeni. Hayi bafo. Yabona izinto Sibukele ozenzayo. Sudaleka kuwena. Sibu- Hamba labantu. Sibuna. Ayikho lalela. Uzokubona. Angeke uhlale la. Angeke uhlale la. Angisho utholile ikhadi. Yini futhi engiyifunayo? Angeke ngizwe namhlanje. Wena ngesizwe ngawo. My brother, nitholile ikhadi, cela ningihambeleke. Ima-ke, Seniyalwa, senikinye umuntu wami Ima. konke lokho. Yini Ima. into engazanga ngayo le nto, right? Ima. Ayidalele endlini yami. eh? Imali. Wena uyenziswa yini lento yokuthi uhambe ekhaya uthathe ikhadi leli khadi leli. Uhamba nemali iphina umlingane. Uzoyiprofetha. Yani phela. Ngeke ukubona siphumi ke Oh, eyani phini. Shuthi Isikhathi ngingahlala kuma wakho. phela. Hlula umhlala isikhathi isikhathi uma wakho. Eyani phini kuyena. Hayi bafo ngokuyidalela. Angithi nifuna ikhadi. Nalo ikhadi nina uphinde ngizoprofetha. Inkinga. Ayi, phela ngithi ikhadi lengila yini kahle? Hey hey hey. Umdlalo wena. Ima ye baba. Eh baba. Ye baba Eh sifuna baba. le phini. Eh baba. Okay. Dala okay, sami okay. isikhathi Ashaye lo iphini soyithola. Uzoza ngami. Ashaye lo koza. Ngikeni noma. Siphi iphini? Baby. Eh siphi Baby, iphini? okay, ngizoyisho, ngizoyisho phela. Ima, ima, Ngizoyisho phela la. Ima. Ngizoyisho. Ithini iphini? Ngizoyisho. Ithini? Unyaka wokuzalwa longane ngisho phela ingane yenu niyayazi. Mangingayazi wena ngihlangene mina la. Yabo manje Unyaka ningilimaza wengane manje. leyo phela Yabo manje wokuzalwa. ningilimaza manje. Uhlale phansi wena. Yabona into enizayo. Baby hlisa umoya Ithini iphini? uzolimala phela. Ithini Hawu iphini? ngiyasho nje ukuthi unyaka wengane yenu yona le enishoyo. Hayi, Izolani? yazi, Ish. Hambani. Hambani nanophila yabo wena. Bo dala wena. Baby. Bo. Ah. Shabange bo, mewe. Emfethu. Mfethu awu awu. Ewe, shabange Eh baba. eba awu. Awu meso. Awu. Yekela Ewe, shabange baba wena. Iphini kanje nifunani? Shabange baba, ewe. Inkinga yakho wena. Ngizokubamba ngizokudala boy. Okay. Angizokudala baba. Asambeni. Angizokudala baba. Azokuyibonela lezo. Eba bahlala phansi bake bathi njani ehlala endlini. Hamba sibuna amakhamera akubolile. Phuma nawo camera mina khona. Awuneqiniso kabi wena. Phum phum. Musungiphushi. Phumani, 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 phumani. Aha. Lalela la. Ngeke sidlale abantu. Eh? Awume mfethu, awume. Baba ubethe ibethe ulethi singamshiyi usisi yabo. Kunezinto ekumele enenzelwe zona uma sifika ngale ekhaya. Cela ukuthi Manje simlande. senze njani? Simthathe naye. Maningena inkinga samlande. Okay, asambeni. Kumele ukhulume baba singaze siphume endlini ungakakhulumi. Woza ndoda. Imali. Hayi bo manje sithini nishangani manje. Nishangani. Mfethu, lalela, lalela, lalela. Musa ukusithatha le ndlela. Eh, phela fena idala Yima, ba. contest-ele Ngifuna nangenela yini esel. Yini esengibona thathile ikhadi athi ngifunani. Mfethu, yabo wena. Hayi bo, hey, ngasalungisanganisa mina manje kanti ngifunani endlini yami. Musungibamba. Ngifunani endlini yami. Yini ungibamba? Ngifunani endlini yami. Ngitholile ikhadi leli la. Yini ungibamba? Ngifunani ke endlini Wenziwa yami. yini uthi ungibamba? Ah, bafana bami, bani. Wemfethu, wemfethu, mina ngikubamba ngikaze ngikubamba. Eh baba, Wenziwa yini eh baba, ungibamba? indlu yami le. So, wenziwa yini ungibamba? Sozwa ngami endlini yami. Lalela-ke, Sozwa ngami endlini yami. lalela. Qale sami Uyazi siphathule. kwenzakalani la? Eh, kwenzakalani baba? Eh, usisi kumele sihambeni naye. Siyamthatha. Uyaphi? Uyaphi manje? Uyaphi? Uyaphi? Uhlala nami. Angithi nami bamshaya kuphi? Usisi uyadingeka. Mfethu, yabo wena, yabo wena, yabo wena, yabo wena. Wena yini manje kumele Eh, wenzani baba? yini ufuna ukuthi wena njalo? Angazi ukuthi why Hey man, hey. Lalela, mithini Ungitshele mina. Anginandaba nawe, nomngahlali. Hayibo. Anginandaba Wena nawe. indaba umuze la endlini angithi uthi uze kimi. Ufunani? Angithi uze kimi Yena kulula Kamera ngiwasaba Indlu yami phela le baba. Indlu yami le, indlu yami. Uyaphi? Siyamthatha Uyaphi? Umuntu Eh, wami baba, phela phela. ula lo sisi, Oy, hamba naye. ewan, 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 Yeah. ewan. Efana mzokwazi ibhadi. Umoya phela. Kwazi. Yo. Yo. Yabo wena, yabo wena. Uzoyihambela phela sengikhubazekile manje. Hawu. Hey man, hey. Hey, yela, yela, nenzani ma yela. Uyaphi? Uyaphi? Uzobuya Uyaphi? Hlisa umoya. Hlisa umoya uzobuya. Miyeke phela, miyeke. Ho, uyaphi? Baby. Uyaphi? Miyeke, miyeke. Mfethu. Abantu vele nasasuhamba man, ufikela namakhamera nabo bhuti bakho. Babizwe yimi yini? Yabona sibabize Bengihlezi nawe la. ngawo. Hamba, Angisho hamba, bengihlezi nawe wabize hamba, uphinde ubuye la, yes. Ngiyafonela Uphinde yini? ubuye, uphinde Akulungile, ubuye, yes. kulungile. Uphinde ubuye. Sami mina ngizobuya. Uzobuya noba? Ngedwa. Uzophinde ugcwale. Ngize kuwena. Kudala. Mususilandela. Hambani ke. Hambani la, hambani la. Boni. Mususilandela futhi sakhe. Lesibovu. Uyazi abafana babovu babuye babe nesidingo. Imali. Ubaba Imali, kanjena. imali. Yini? Ngithixwa ngisho nje hawu. Imali, imali, ethi. Hayi ngomsangano nje. Yeba bazoshaya isitobha samanje. Ngifuna ifoni yami. Sicele Hayi bo wena. ifoni. Ifoni. Ifoni hey baba le foni ethengwe yimina imali yami. man. Ima, ema, eh, Ngizohlangana mfethu. nayo ifoni leyo. Mfethu, Ibaba, lalela la. ibaba, Lalela la. Ibaba. Kanti wena kade yini inkinga yakho? ibaba. Awuba bese ngiveza kwamakhamera lo muntu. Uba ungavelile, uba ungavelile nami ngivelile ngisho. Why ngathi sengathi yonke le nto iphutha lami. Imina ngibiza amakhamera, akuyena uSibu. Yabo wena. Ayena Yabo wena. ufuna biza amakhamera yimi. Bona Sibu. Ima wemfethu. Bona Sibu. Yazi lento engishova ngayo la roundini. Yazi mina ngiyahlonishwa mina. Bonke bakhala kumina la. Letha Yazi, ifoni Wena phela. uzoyidalela la Letha mina ifoni ngizokuzama phela. wena ube kancane wena Letha awungizwa. ifoni. Awungizwa. Awuma abayeke mfethu abayeke. Letha ifoni, Bona angisho Sibu. ukuthi ifoni. Bona. Awona Sibu ubambe ngingashumi baba. Angazi ukuthi akekho mina umuntu ongibeka isandla. Ngizwa, angizwa wazi lokho. Eba, awusuke la. Angithi angazi, angithi ama Ima, eba, eba. eh. Wena musu uqhubeka usibamba wena. Iwe mfethu musu uqhubeka usibamba wena. Sibona wona into yabona ukuthi wena ungipimpa kwabantu ukuthi mina ngidala muphi la ne. Yabona ukuthi ungipimpa kwabantu, efana ngizokudala baba. Efana ngizokudala. Bekumnandi ugijima uyobiza amakhamera seyinkukhu umlomo manje akusakhulumeki. Khuluma phela namanje. Angithi ukhulumile biza amakhamera. Khuluma phela namanje kunjani manje? Kunjani manje? Ngiyaphi? Angikwa ndawo mina. Awuphume la. Angiyiwaphi? Hawu, angisho mina ngadela ikhaya lami ngasuka ekhaya ngazohlala nawe la. So Hamba nawe. Hamba. Manje uzoxosha shuthi sengikhuluma nohlumezeka. Manu. Hamba. Imani. Ngisafuni Imani. ngisafuni. Imani. Oh, Ima. Uzongithwala ungikhiphe Imani njengomakoti bengithwele. Awuhlale phansi. Anginendawo. Wena ubhuti wakho Ngofa nawe. uthola amagugu Wemfethu, namhlanje. wemfethu. Ubambe ngingashumi. Ngashumela wena kuqala. Wesisi, sisi, imani, imani, imani. oh. Lalela ke My mfethu. brother nawe usuke usihlisa umoya, hlisa umoya lo Ima, umuntu lo ima, nomsindo. ima. Yabo mfethu lento oyisho la kulo mfethu manje. Yebo. Lento oyisho la. Thina sothatha umfethu lo ngoba ingane. Sohamba siyomsayinisa. Lona mshiyano ba. Lalela la ba. Nawe, Lalela. hayibo, Lalela. angindawo. Hey, uzobuya. Lalela. Imali. Mbuke phela. I-protection order siyoyivulela umshana. Ukuthi anything ekenza umshana sizokuholda responsible and Ngiyajabula manje. sokushaya sikhipha amazinyo Ngiyajabula. base siyokubopha before Ebafo, siyokubopha. ebafo. Yazi la mazinyo angafaka malini. Anginandaba. Uzongitshela mina lento ongitshelayo. Cela uhlale phansi bangikhuluma. Bafo ungidushe baba. Hlala phansi Okay, yabo. wena. Hlala Hey wena, phansi. hey wena ngisake ngifuna indaba usalana Mina wena. ngiyakufuna Uma wena. nobhuti wakho uhambe yodla yondla ingane yakho uhlukane nami. Ima, wemfethu. Yabo manje wenza Ngihambe njani? ngekhaya manje. Yabo manje Buka, wenza Yini njani? qale- Bo, eh wena ngizokubamba ngempama. Eh baba, awukahle. Uzolisa mina manje, ulisa mina manje. Yimina ingathi amakhamera. Awungisabi isinese. Awu, nangisatha Eh baba. ngofiko. Ngizohlala nawe ungibulale ungibulale. Efeza thatha sisi wakho Mfethu, awumi. uhambe naye. So wena usuxosha mina manje. Out. Usuxosha mina wena manje. Hamba. Awungikhiphe. Wena usuxosha mina manje na. Sudakwe imali Yini yengane. ngasesona impela? Mnandi. Usuthi, usuthi Mnandi ufanele. futhi nakho. Athi sidla la mnandi imali engane. Tshela masibuye. Sazoxefa futhi. Kodwa buko yazi. Yabona umuntu bazothini, ngangithanda. bazothini Bakusangibukela buka le. noma ngisuwani. Oba. Olova, manje Anginendaba buka le. mina nolova. Anginendaba nolova. Kodwa Kusale uphila ngemali yengane bazongigwala. uyisigebengu. Angiphinde imali engane bangazi Uyazi nje. Ya ngu-azi kodwa Ngeke, kodwa ngeke ukwazi ukuphila ngemali siyabambisana yengane. siyabambisana. Ngeke, eh. Uhlale ke endlini yaba yakho uba. Oh kusho ukuthi uyamuzwa uyakurentisa ngalo 500 wengane. Sazoyidla imali yakho uma ngithanda. Soyidla kahle sihlelo. Yebo soyidla masithanda Soyidla sonke. Uzoyidla uyithatha ngapha ikhathi ihambile phambi kwakho kubona ngathi. Ngeke baba. Sisi, sisi. Sisi wena Ngeke. uyadingeka ekhaya Eh sami. eh la. Ima, uyahamba. Nje usangindawo Ima, yini myeke mfethu. ngiyakufuna Ngamnike yini? indaba manje angizwa. Awuza kanje futhi bekuwona bangixosha. Wena manje. Angisho bangixosha usakanje futhi manje angindawo. Angikwazi. Sisi, ima, ima. Angifuni. Hayi bo angifuni. Uthe Hey, Lalela, mbambe. Funa usho ukuthi ufuna ikhadi. Angikunikanga yini kanti? ifoni yaba. Angifuni. Ifoni yaba. Okay, Ngiyafuna Ebaba, ifoni yaba le. Ngicela imali engane yami ke nami lo oyidla uhambe Seswini uyicela imali. mama, seswini. Nami ngicela ifoni nani kulo esandleni. Amadayisa amakani. Ngicela ifoni. Amadayisa Letha amakani. letha ifoni. Mfethu ngifuna le. Letha ngidayisa ifoni sengiyiphara manje ngidayisa amakani. Letha ifoni. Mfethu angeke le phone. Ngeke. Mfethu Angeke uyithole baba. Shuthi uyasindawo. Eh nasibona. Nangilimaza man. Letha ifoni. Letha ifoni. Nangilimaza. Letha ifoni. Okay. Yabona, yabona. Ngiyele enyangeni. Musungibamba. Ngiyele enyangeni. Musungibamba. Ngizozwa ngami. Sendlini yami la. Sendlini yami. Qhubekani nje ngizokubamba. Ngizokubamba mina. Eh, bangibiza ngonongoloza la. Mina. Yes. Nongoloza amasimu. Nongoloza amasimu. Nongoloza wena. Eh? Unongoloza. Eh? Uyangibulala man wena. Eh? Oh, unongoloza useyakhala uzombulala. Oh, unongoloza. Yabona, yabona. Asami. Yabona. Nongoloza. Yes. Nongoloza Uthe wena. ngihambe right? Akushiwo akushiwo mana ukuthi angihambe. Ngihambe ngibulele manje kuyinjakabi wena. Usuthi uma ingane yami manje usuthi nami sewungenza kanje. Letha ifoni yami nawe unamakhamera wakho. Ngazohamba wedwa. Shit. Boni, abawena. Sak. Hamba uyofa. Daba nesibombo esigundayo Suthi wena. esigundayo. Gunda ikhathi. Nawu mfana obomvu asambe. Asambe sisenzani manje? Aphinde ubuye yazona. Wena Oh, aphinde ubuye wena ngisazokubamba wena yezwa. uyofa Bamba phela. ngingashoni. Uright Bamba now. ngingashoni yezwa. Dala wena. Ngibingelele futhi babukele. Ngibonge nje kwilo kwi-group la kobhuti abade bengiphelezelile ngiyofuniswa ilo usisi wami lapha. Sigcine silitholile-ke ikhadi-ke naye ukwazile ukubuya kodwa akubanga lula ngale ndlela esitshengisa kuzoba lula ngayo. Kodwa ngike ngikubongayo ukuthi ukwazile ukuthi ugcine ebuyile nekhadi ukuthi ugcine bengakuthini. Ngibonge kakhulu.